Ake sibingelele umhlaba, sibingelele isizwe, sibingelele abantu abaphila kulomhlaba. Lo bingelelayo udokotela u2+2 usigadla senyama safele emazweni undaba zabantu zakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa. Maxoshwa imfene kwelakithi embodla. Bathi nawe embodla umncinyana. Ayi, kumnandi ke kunjalo Nkosi yami. Sibingelele iclass lami. Libingelele ngokuthula nanokuhlonipha ngithi ndikhule njalo iclass lami libe phezulu. Bese ngibingelela imvelo. Ave ngithanda imvelo njengoba ningibona ngihleli khona phakathi ehlathini. Kwakhubalo lembiwe egcekeni. Asuhluphekeli umuthi sivele sehlathini nje siyofuna umuthi. Bese sibuya nawo ngoba labantu abasingenayo bayakwazi ukusilawula basitshela. Angithi ke mina ngithwasanga. Manje labantu bafika namba ngilawule ukuthi yenza kanje wenze kanje wenze kanje. Nawe ungakwenza lokho. Right. Abantu bayithanda izinto futhi abantu bayihalela izinto. Engifisa ukukubalula nokukusho esizweni sakithi. Musa ukuthi ufuna into enamandla. Kodwa mawuqala utshela imithetho yayo bese wena uyasaba. Uma ngikunikeza into noma ngikunikeza isipoke noma ngikunikeza utikoloshe noma ngikunikeza imantindane noma ngikunikeza uvambeni noma ngikunikeza umvororo noma ngikunikeza ungareni noma ngikunikeza ungqongqonqongo. Bese ngutshela imithetho yakhe. Okufisa ukwazi mina ukuthi ngiyazwelana nesimo sakho kodwa angeke ngizolane nawe uma usuhlulwa yimithetho kangqongqonqongo novaleni nokunye nokuningi. Mina ngifike ngizwelane nokukhala kwakho bese nguthatha ukukhala kwakho kube usize emphefumulweni nasenyameni kimi. Bese ngucelele emakhosini. Nanga umuntu hluphekile ukhathazekile kade hamba umhlaba nomhlaba. Engena la kungangenwa khona kodwa umehluka kawuboni. Bese ngukhiphela into ezokuphumelelisa ngaphandle kwamadlozi. Ezokuphumelelisa ngaphandle kweingqinamba. Kodwa lento nayo kumele idle. Ake ngiphinde. Ngifuna into enamandla. Uyohamba uyifuna umhlaba wonke. Ngoba manje wena ufuna ukuthi kulalele wena ufuna lento uyinikwe ngalendlela umthetho wayo okhuluma ngayo. Umthetho into ongeke uzuyishintshe. Ukuze uphumelele, ukuze uthole into oyifunayo. Hlala kumthetho onikezwe wona ngalento oyifunayo. Uma kumele ukuthi lento uyiphakele, wasayina phela mzukwana uthatha lento iphakele. Ngoba mungasayiphakeli wena siyaqala inkinga. Ngikhuluma kanje lenkulumo ngikhuluma kunoma ubani osanesifiso sokufika la ekhaya kweJozini kwamhlaba yalingana kwakhubalo ndwe egcekeni kodokotela esigadla senyama safele emazweni. Bathi indaba zabantu ziyakhulumisa. Dokotela mina ngifuna ukukhethela ukuthi yini ekahle kimi. Kahle mina angikwazi ukukhethela into ekahle kuwe. Nguwe ofuna ukuthi mina ngikundlalele. Ngithi ngino level 1 ulevel 1 uhlala emanzini. Ngino level 2 ulevel 2 uhlala emahlathini. Ngino level 3 ulevel 3 uhlala esibayeni. Ngino level 4 ulevel 4 uphile endaweni ezimnyama. Bese ngikuchazela ukuthi lokhu kusebenza kanje kanjani. Ngize ngigcine ekuthenini ububi ke baka level 1 yilokhu nalokhu. Suyaqala ke wena uthi hayi kulama levels wabalili wazwagcina ku level 5. Ngichaze u level 1. Sengingena deep ku level 1.
ulevel 1 uphakelwa kanjani, ulevel 2 uphakelwa kanjani. Ngiyafisa sifunde siqonde sazini ukuze umuntu angene entweni azi. Hayi ukuthi umuntu avuke ngo12 ebusuku afonele mina ngilele, uyazi ukuthi nami nginesikhathi sokuphumula. Njengoba ngithi fonani 3 ekseni. Ngiyavala ngo6 ntambama. Nawe enza njalo. Bese kuthi siyangifonela ngo12, hayi lo muntu ukwatile lo ngithi ngikhuluma naye ngikhuluma ngoba ngathi ngikhuluma ngawe ndoda madoda. Hey, mdlalisa phela ngendlela adlaliswa ngayo, ngithi wena wathi uyamdinga. Akuyena ini lo ngakunika yena. Sayini manje ufonela mina ngenzeni mina xoxani mina sothintana ngo3 ekseni nango6. Futhi ke baningi abantu abafona ufuna ubekezele ngempela ukuze uthole iphimbo lami. And noma usufona, ungafoni lokho ngibingelela ukukhuluma undendezi, hlala nje storyini ukuthi dokotela ngifuna imfene. Mangifuna imfene ngakwazi ukubona nihlale phansi ungakhele yama, hayi asehlathini. Iqondile leyo nto. Manje ke ngiyacela bakithi ukuthi abantu kungabi imina dokotela engikhethela wena empilweni yakho ukuthi wena ufunani nini kanjani. Cha, angiyazi mina into ekufanele. Mina kwami ukukubonisa bese ngiyakweseka kulokho okufunayo bese ngikuxwayisa la kufanele ngikuxwayise khona. Ukuze wazi ukuthi lento ithethe iyiyo yini ngoba izinto ziyaguquka futhi ziyashintsha. Kuyothi mase kushintsha ugceke mina. Maningi amakhesi esiwahambayo. Uyithathelani lento ba ngempela izinto ezinamandla zinjalo ziyasinda. Hayi mina ngathatha isigubhu, thatha isigubhu. Wena. Uma usaba nje vele usabe uze akekho neyedwa udokotela okubizayo. Akekho neyedwa okubizayo. Kodwa udokotela ukhomba umsebenzi wakhe awenzayo. Bese kufika kuwe ngaphakathi. Bese kulisondela kudokotela. Sizwe sakithi asiqondeni sazi. Akuliwa. Izinto ikhona abantu bahluphekile. Indlala ikhona. Inhlupheko ikhona. Ukuxakeka kukhona. Futhi ngiyakutshela isiwe kuzobhekana nawe ngo. Ukuze udlule kuko iba nokubekezela nokuqonda. Sichazele thina sikufaka endleleni ukuguquka isimo sakho. Egameni lokuthi angeke kuze kuhlale kunje. Angeke kuze kuhlale kunje empilweni yakho. Uma kubhlungu namuhla kusasa uyobujabula. Singazibukeli phansi impilo ibalekile. Nangu udokotela wodokotela. 3 ekseni 6 ntambama siyavala. 072 737 8514. Inkosi nibusise siyabonga.